Umkambela kanjani ubaba? Ebelwena muntu wakhipha eGibhithe ezona ukugqila. Lalalana Ntshangase. Wena ngeke uphile isikhathi eside uyinja. Hey jonga apha wena kwethini. Ungakulinge uzoqaqanjelwa intloko apha kum. Uyandiva? Bayo intloko leyo iyaqhaphuka mayihambe yoqhaphukela kwenye indawo. Ungakulinge uthethe nam ngolo hlobo. Ndakunzakalisa mna. Rha. Sekutheni ngoku? He? Mamela. Ungake ulinge ulinyele ityholo. Ngoba mhlana ilanga litshisa, lelingumthunzi uyawudinga nkunkumbi. Wena Ntshangase. Hey. Ufuna uthini? Eh? Ufuna uthini? Hey, akuhlafuna. Yali? Akuhlafuna. Ya, kumele futhi okunye lo mfana aqondisise ukuthi ibaluleke kangakanani le nto le ukuthi kumele amngene kwamlisa. Hayi, mina angivumelani nosiko lokungena. Kodwa futhi angihambisani naye. Ya khona eqinisweni nje emhlabeni jikelele babili bathatha abangayivuma le nto. Okungenzeka futhi akekho. Khona salenzekayo. Yabona Mapholoba. Umuntu uma eshada ngokwesintu uthelwa ngenyongo. Usuke ngaphansi kwe-umbrella yedlozi. Nyamuzi, ngabe konke kuhamba kahle Dumiswayo? Hayi, konke kuhamba kahle. Ukholo makusizi wahlula imbuzi ngoKhisimusi. Kanti-ke baba uma ngisholo ukuthi Thula menzi. Phuma endabeni zami. Mangikhuluma nonyoka yonke indawo wena. Belephi? Bhuti. Sambanda kamnandi isigubhu. Awu, samkhumbuza ubaba yazi. Ah, kodwa bhuti wami uyazi ngikhumbula uma ngabe sithi hawu waze wabanda kamnandi kwehla ngomgogodla. Eyi ngoba ukufa bhuti. Eish, dadewethu. Yazi dadewethu kumele uvuse lo muzi. Sekusele emandleni wami manje ukuthi ngikwenze lokho. Uyabona-ke manje bhuti usuyakhuluma-ke. Usho ukuthi lo mqondo wakho usubuyile manje. Hayi, indoda amaqiniso mina. Ukuthi nje wena ungithembi sisi. Hayi bhuti wena uyayithemba yini? Mina. Eyi uyabona-ke manje ngizokuthemba kanjani wena ungayithembi? Wo bhuti. Hayi Nkosi yami. Ya. So bengisisho. Mkazi. Tyhini, sibe. Awu. Wena madlandoni. Ya, awutshele mina mkazi. Wenziwa yini udonsa indawo la ngisho nje kanje? Uthetha ukuthini ke ngoku mntakam ngoba andikuva ke ngoku. Uthi Udingiswayo. Eh. Udingiswayo usiyazi umgamela. Yabo lo mfana kaMakhubo lo usipho lo ave ingosana. Kodwa mina nawe sibabili singakwazi mina singazi ukuthi ushone. Kanti ke Mshibe wawulinga ungabaza amandla ami. Yabona lo mfana lo uSipho lo sengikhathazelisa kanje. Ngeke azenze lutho la kumina. Kodwa wena xa mxakile ubani ungabaza amandla akho? Zolokhu lo ulo Sipho lo ufika ufusha ngezifuba la. Uyazi wena sandla umuntu akubona ububi acabanga mhlawumbe ukuthi uyindoda kanti lutho. Ule nhlobo yosomisa. Ake sithi nje ngelinye ilanga uyomvuma Mshibe uma ngabe Ngiyokusanalo lelo thuba ukuthi nje ngifuna ukukhuluma kakhulu. Hey, yazi wena Madlanduna. Yabona umthetho. Andimoyiki mna. Mna kule ndawo ndikuyo ndiqule ndaligangatha mfowam. Yabona ndiyakutya intloya apha kum. Akhohlwe ngamasi, wangixelela. Ngiyakuzwa Mgazi, kodwa ngifuna ukwazi ukuthi okashongo umdamadane nokuthwele nebosha zonke izinhlelo zami ngizokwazi namhlanje nginedlwane. Kanti-ke khululeka wena ntangam. Yabona ngoku iimbila ziza kuthutha mfowam. Kwaye ke nxa sezithutha imbila Ifuna ntangam kuhambe mhlophe ngaphambili uqaqambe yona. Vanixele. Yabona mna intshangasa. Ayingxengwanga. Hayi ngiyakuzwa mkhazi, ngikuzwa kahle mfowethu kodwa ke socela ivuthiwe. Yabona ke utsho kumxa utshoyo ke nto yakuthi. Yabona izabe ivuthwe mfowam. Nditsho mna izabe nalapha ethanjeni iziphumela isimunyu. Vanixele. Hayi ungandidelisi. Ya, yim lowo. Eh ndingakupha isiphuzo eh ndiyacinga mani ingathi eh, makasifumane isiphuzo. Nyambosi. Dingiswayo. Yebo mngami. Baba, isimo sishintshile la ekhaya. Ngabe konke kusahamba kahle baba? Yini wabuza nkosikazi khona okusolayo? So ukuthi nje baba, mina umuntu angisamazi ubumnyama. Hayi nkosikazi, ukuthi nje ngizilile ngizilele eh ukungenwa kamakoti. Oh. Sevumile. Uzofuma. Hayi vele nje bengikahlala ngavumi. Phela kuyasuthwa kunyama. Hayi cha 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 nkosikazi. Lento lena ayikho mayelana nokusutha, uyabona? Lento imayelana nokuvuka komuzi wakamthetho. Baningabi abantu besifazane lana. Awu bahle kakhulu ukuvusa imizwa yamadoda, kodwa bangeke beze bekwazi ukuvusa imizi. Uyayibona leyo nto? Uyabona eh umakoti lo kaBhekumuzi akhona nje ubuhle nokukhuthala kuphela. Ingqondo yakhe uhlakaniphile. And uyena esengimbonile ukuthi uzovusa lo muzi wakunyembozi. Hayi, ngiyakuzwa baba, uma usho njalo. Shuthi inyama yenje. Eish, Eve. Uthuswa yini wesipho? Yabo le nto yakho yokungena la endlini njengomkhovu. Ngakukhuza naqala. Khululeka ngalokho. Yabona uma uzolala kanjena ishobane. Izitha zakho izokuthula kalula. Indoda ayilali kodwa iyaqhuba. Hayi, ubona kuphela ukwazi ukungena la endlini ngilale. Kuzomele siqhamuke nendlela yokuvimba uNtshangase ukuze sethule uNyambose eminye imithwalo. Ngicabanga ngazi lokho. Ntshangase bekasebenzi yedwa kule nto. Ngibona ubuchule abenze ngayo le nto le. Noma kunjalo-ke kuzomele siqhamuke nendlela ngoba kunazinyane lemvumbu ladliwa zingwenya kwacuba iziziba. Kumele azi uNtshangase ukuthi kulokhu udibane nempela ithutha eholwa emnyama phambili. Uzokubona kwabona uSawuli. Vuka Shobane. Indoda ayilali. Mthetho. Nyamboza. Dingiswayo. Baba, ngaphaphamela kubi nje. Ngabe konke kuhamba kahle. Makoti, ngilungiselela ukwenza umsebenzi wokubuyiswa kukaBhekumuzi ekhaya. Njengoba makoti sizokukhipha inzilo nje, ngizobe sengibikela nedlozi ukuthi uMenzi uyena osezoqhuba imbewu yomfowabo lapha kuwe. Kodwa baba mina angivumanga ukuthi uMenzi angene. Ngiyakwazi lokho. Yingakho nje ngilana ngizolungisa khona. Mvuleni ithemba lami mntanami lokuvusa lo muzi wakudingiswayo lisezandleni zakho. Ngicela ungizwele mntanami, ungenzele umusa. Ngiyazi umfana umthandi. Kodwa uma ungamnikeza ithuba ngiyakwethembisa uzoza nawe usufunda ukumthanda ngenxa yothando nempatho azobe kuphethe ngayo. Angihlosile kuphuma endleleni Dingiswayo, kodwa yena uyangithanda yini? Noma ufakwa ngenhloko kuyo yonke le nto lena. Aloku atshelwa ngetinsika temndeni, kuvusa imiti, tindlalifa. Hayi, uyangithanda yini babe? Ngiko yini lokhu yena lakufunako uMenzi? Mntanami, akukho nje ngokucabanga. Kunjani baba? Nyembozi. Hayi ngoba ngilwa nelisiko. Angilwi nalo lisiko. Kodwa kubaluleke kakhulu and kumnandi. Kuyajabulisa ukuthi umuntu athandane nalo muntu lofunwa inhliziyo yakhe baba. Uyojabula nini kanti yena athole lo muntu lamfunako ngaphandle kwalo muntu lasiselwa yena laphiwa yena. Mntanami, ungavumi ukulawulwa inhliziyo kuwena umnikazi wayo. Uthando mntanami kufanele libe kumuntu wesilisa bese kuwena luyatshaleka liqhume njengembewu bese liphenduka amalangabi. Inhliziyo mntanami ingakukhohlisa kakhulu ugcine usuthanda umuntu ongenamsebenzi nawe, uye kumuntu okuthanda ngenhliziyo yakho yonke. Kungaba buhlungu kakhulu mntanami usuzisola usukhohliswe inhliziyo kodwa uwena umnikazi wayo. Makoti. Ingozi. Uthando mntanami lulodwa. Kodwa lunezincazelo eziningi. Mawungaphuma la uhambe ubuza abantu ngothando, bangakunikeza iy'mpendulo ezinhlobonhlobo. Ngiyacela Mfuleni. Ngiyacela mntanami. Ngicela uvume ukuthi umenze akungene. Ngeke nangengozi uzisole ngalokho. Ngiyakuva baba. Mntanami, angihambe ngiyosebenza nami. Kulungile Dingiswayo. Uhambe kahle baba. Velaphi? Vuka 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 vuka. Sekusile. Wevelaphi? Vuka emsebenzini. Hayibo, usukufanele ngene iy'ncane bese liphuma ngomlomo. Ukusenwa kanye nje. Ungithethisa kabuhlungu kanje ngathi ngidlengula ikati hayi. Webhuti lalela. Asikwazi ukuluza lo msebenzi uvuka wena emsebenzini mani. Vuka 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 vuka. Yazi namanje. Ey. Wangirobhile ubuthongo bakho. Lele kancane. Uyazi yini inkinga yakho? Ileli khamba lolu udlayo, ilezi iy'nkamba lezi oyidlayo. Ingakho uvuka unje. Unebhabha la vuka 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 vuka. Sengihambile mina. Sisi wami. Phela mina ngiyinkunzi mina. La ngizovuka ke. Kulanda. Inkunzi. Asikwazi ukuluza lo msebenzi. Kanti le nto yakho ngabisa yokufika late angiyifuni. And angifuni ungakusho. Awusandla sesibili. Ngokuba late for one minute nje. Sasikhuluma kangaka. Uyazi ayikho into ebaluleke njengesikhathi emhlabeni. Ithi ngikuhabulise. Yabona sonke emhlabeni sanikezwa uNkulunkulu u-24 hours per day ukuthi siwuphile profitably. Wena ngalo one minute okhala ngawo uthi ulate ngawo uyothi wenzeni ngawo. Ngelinye ilanga uxolo lwakho ngeke lwamukeleka ntombi. Ngiyezwa. Awu makoti wakwami. Awu siyabonga ngesidlo sasekuseni. Eh makoti ngiyafisa ukuthi eh ke sithi ukukhuluma nje kancane eh ngalolu daba esike sakhuluma ngalo eh lo mntanami lona. Awu ngiyacela mfuleni akuyivule inhliziyo yakho umvumele umenze angene kuyona. Ngiyakuva baba. Ngiyabonga mntanami. Ngizwayo. Ake sikhuleke. Kuzomele kuqinisekiswe wonke ama-password wamakhompyutha. Amanye avele ashintshwe. Ngiyaqinisile. Ngizothenga inyambosi uma ifika. Kuzomele ngiphuthume-ke mina. Ngiyobona ummeli. Kunemibuzo embalwa nje engifuna ukumbuza yona. Khululeka ngizohamba nawe phela. Cha. Ngihamba ngedwa. Awukwazi ukuhamba wedwa Eve. Kuyingozi phela ukuhamba. Uyakhohlwa yini? Phela mina ngiyingozi okuphindwe kathathu kunawe. Ngakho ungalingi ungabaza amandla ami. Eve. Ngelinye ilanga nje siboke sisebenzisane. Cha. Asisebenzisani sinawe. Mina ngenza owami umsebenzi, nawe wenza owakho. Menzi, sekuzofanele senze amalungiselelo omsebenzi wokubuyiswa kaBhekumuzi ekhaya. Kodwa baba, sengizame konke okusemandleni baba. Hhayi okaMnisi uyala baba. Inkinga kuwe. Kanjani baba? Angikaze ngimbone umuntu wesilisa ohlula abantu besifazane kanje. Wafuza ama mina wena mani, wafuza unyoko mani. Baba, ngikholelwa ukuthi uthando kowesifazane into ehlezi ikhona. Mina okwami nje ukufika nezikhuni ngikhwezele. Lalela-ke, kusho ukuthi awazi lutho ngothando. Uthando lufana nembewu, lumila noma ikuphi. Kuya ngomhlwanyeli ukuthi uma eseyitshalile leyo mbewu ukwazi kangakanani ukuyinisela eyinakekele ukuze uzimile iphile. Wena hamba uhlale phansi nomakoti. Umthophe ngazo zonke iy'thopho zothando. Umtshele indlela omdinga ngayo empilweni yakho. Umtshele indlela omthanda ngayo nangendlela ongamnakekela ngayo. Umenze ezizwe ephephile umi nawe. Kodwa baba sengikwenze Lalela Menzi, ngicela ukuthi uhambe uyongibizela u-Owethu. Uma usumbizile weza la, wena uhambe uyokhuluma nomkakho lapha ekhaya. Dingiswayo. Eh ke eh into endinibizela yona ndifuna sijonganeni nomthetho kodwa ke into endifuna niyazi kuyo yonke loo nto leyo andifuni ize iphazamisane nokungenwa kukamakoti wakhe siyavana ke Kanti-ke wena ungasenza. Yabona uma usumnikeza ithuba eliyi-one, ungakushonela kusasa umthetho simphambanise namafa. Ungakafiki nalolo suku longena. Uyaphapha wena. Engakaligwinyi ukugwinya umgazi. Umzange uthi utheni? Ngiyaxolisa. Yazi wena ngenye imini iyawuthi uxolisa. Kube kudala imbumbulu yakudlakaza eso sibunzi sakho ungenangqondo nje. Sandla sesibini. Mnumzane. Into endifuna undenzele yona, ndifuna uhambe uyondijongela efemini kaMthetho. Yonke into eyenzekayo pha undixelele. Siyavana? Hayi, cacile mnumzane. Ya, ya, cacile mfuna. Kanti-ke boss, nomakoti wakhona ngamfaka amehlo okhozi, ngahlale ngila ey'thendeni zakhe yonke indawo la ihamba khona. Khawutsho ke lo makoti leyo xa umjongile ingaba mhlawumbi unalo isoka? Hayi, akanalo. Mengekho kwakhe usuke lapha ka-anti wakhe uVeliphi noVelaphi. Oh, okay. Bona ke ngoku xana kunjalo ke iyacaca ke ngoku into yobana ezantlangazi ziyawina. Yabona ke ngoku kuzawuhlaba ifeeling ke ngoku kuyo yonke le nto. And mkhazi la kuzonyewa. Yabona mkhazi, into engifuna ukukuthembisa yona ukuthi la kufa khona wena kufa mina kuqala. Okay. Ya. Mamela ke. Ndiyayithanda ke le nto uza nayo. Yabona ngoku sezithendeni zikaMthetho ngoba ndifuna ukumbhukuqa uMthetho kwaye kuyo yonke loo nto leyo xana isenzeka uMinzi uzawube yena etshate ngokusesikweni ze ke mna ke ndijongane ke ngoku nefemi yam, khampani yam. Sengidlala ukuhlupheka Nkosi, senginyakatwa bukhuphe, ngihlushwa amaphupho lamabi. Hello, ngidlala ukuhlupheka, sengilala ngingaleli, angihlushwa indoda emfishane. Hello, ngidlala ukuhlupheka, abangani bangithembisa namhlanje, kusasa bashintshe inkondo zabo. Hello, ngiyinkomo edlayo, sengilala ngingalele, angihlushwa indoda emfishane. Hello, ngidlala ukuhlupheka, Abraham, ngawuthumela uLazarus. Hey, you know why. Shame D Entertainment sivela la kwavela khona izazi.